Bangihlonipha ngoba ngumakoti. Angifani phela nabo. Wena phela nje ngalokho nje saxabana sifunde isikole ngicela uthule. UThando ngathi inhlonipho isiyamlahlekela. Sebeqhamuka sebengenelela kangaka ekuthenini bekhuluma ngothando lwethu ngoba phela uthandana nami. Bayahamba nje bayagagamela baya kumngame ngaphandle kokuthi beqale kumina ngaze bafuna. Sicela ukuthi baba wehlisekelo lolaka. Usakhona bebengaxabani futhi bebengalwe. Kodwa manje balwa bodwa manje asazi kahle kahle ukuthi kubangwani. Namhlanje sinothando sibize ophila noNtobe noKhanyoso. Sokwenza ngesithi picnic nyana nje into nje sibhorekele siyohlangana nje siyoxoxa ngezakudala. Ukuba umakoti kaDlamuka into right umuntu wakhe uphethe kahle. Nabantu basegcekeni ke ba pretenda kahle. Kodwa umuntu mase sengalena nje ekhulumele noma yini. Kahle kahle kaDlamuka kumlando ubumakoti uma kwazi ukuyimela ungadependele kumuntu. Sikoni kodwa lemnandi legama elithi sikoni. Lemnandi ke. Kodwa ngiyalizwa nje uma umemeza umuntu. Noma kufanele ngithi wayasqueeze. Ngiyalizwa nje uma umemeza umuntu umaketha. Let's go. Umani usumaketha. Kodwa ngikuteketisa kamnandi kangaka nize ngithi amaskonzi. Kushuthi usho kwena Ntobe wena impela. Wena phila uthini? Ngithi umamelone noma ngisimavuna. Uthi akalithandi leli gama elithi sikoni. Angazi-ke mina ukuthi waye engalithandi igama elithi sikoni because umuntu osikoni kufanele nokuthi usqueezer wakho because usqueezer wami ushade nobhuti wami. Wena ngifuna uqala. Wena yazi ngithi siyazwana mina nawe. Bese mase ngithi uphila ngibona ukuthi ungene kuliphi igate. But manje ngiyadlula nami ngaqophothe kwamali bami. Hawu Mama yathi sonke uzama ukuyikhipha phansi. Usalithi nyama usungene. No, ayikuthi bengangena endlini yakho. Ungilalele mina ngomthetho eqophothe kwamali manje sethi chicken dish. Anginawo phela mina chicken dish. Hawu. Mina ngimhlebi ngantshela nizwaninga amaqobo. Fikile umakoti wafika nkosami edabukisela ke ngenalutho. Hayi baba melo washo ukuthi ngangidabukisela. Apha lo umncane udabukisa vele nje nkosami upheka instant porridge makoti. Ungapheka uphuthu. Uphuthu la phela angathi washo ukuthi udabukisa porridge. Ngangengifike phela sekwazi ukupheka uphuthu into enkulu kangaka ngoba usamncane. Angithi ngisho lokho soyidabukisa umncane indaba makona. Shintsha indaba. Mina ngizange ngibe close noThando. Bengiclose naye uMavundla kodwa yena ngendlela abona ngayo because uThando ube nezinto kushuthi thina sithanda uThando ngoba khona izinto anazo. Mina into enginayo ngidla nawo wonke umuntu. Angithi nakwazi lokho. Ngisho athiwa ngithenge ini ngiphuma ngidle nawo wonke umuntu. Mamelo nawo ukuthola okwakuthola yini enganginika khona. Kwangafani. Njengamanje uThando akasenda lutho sekuvuka ingxabano sebebengaxabani nasi and dawe bebenza ngakhona bengani bachomela mina. Mina ngangizwana noThando ngifica ingane ekhaya nawe Mavundla ngazwana nawe kakhulu. Silala ngisho ndawonye yonke into sasiyenza ndawonye ngisho sithulisa izingane ekhala izingane sipheka amaparish konke. Mina phela uqala kwami ngasangene endlini kaThando into nje yangonyaka odlule. Mina iyodwa into esiyibange noThando. Ilapha ngibone khona ukuthi uThando ngeke mina ngisakwazi ukuphikisana naye ngoba angithandi ukukhuluma kakhulu. Angeke ngisuke mina ngivele ngisuke nje kuthiwa mina nawe ngisakhulumisana ngaphandle kwesizathu. uThando mayikhuluma kasakwazi kuba ingane ehlala phansi elalele kukhulunywa lokho kukhulunywayo kuqedwe. Ngaso sonke isikhathi makukhulunywa manje usefuna ukuphakama yena. Shamanzi kancane. Namhlanje mina la ngihamba noSiyacela noBonga. UBonga utheke sizoxoxa kancane nje kunengxoxa nayo ukuyidlulisa kithi. Ngethemba ukuthi hayi umuntu ibuyile.
Akasale ihlathini. Hayi umdurayo. Kodwa phela balifake la le ukuthi belungise lerazo. Okwamdurayo ngehlale kanje. Lena noNqobane abakhulumisani. Ngoba manje ayi shuthi lento lena ubafo uxabana nawo wonke umuntu uthi uNqobane ufuna uxabana nalo ungakhulumisani kwabo futhi ngengene khona kakhulu ngoba ngazi Nathula manje mase ngifika. Khulumani phela. Ngicela ukukhuluma ngendaba lena. lerazo ngoba manje wafutha ungeke Nenhliziyo ezibukhulu umthethweni. Hayi sikhuluma le silungise. Phela umuntu uma ungakhulumisani naye usuke isitha sakho. Umfowenu uyisitha sakho shothi manje sakhulumisana manje uma kungena wena emotweni uma yena. Cha kodwa mina mangibingelelile. Awuthi yaze Mawukuthi uyaphuma kimi. ukhulume edlalela. Mina ngumuntu okwazi ukudlala mina angikwazi ukuba serious. Ngikhonzela ukudlala mina. Kodwa hayi kunelungu. Awuthi nona mntu Bese ngingadla mina sengachaya. ukuthi ubhuti omdala uthwele ukuthi yena uyinkosana ekhanda. Akasekho umuntu yabo njengoba sishiyo ubaba lapha ekhaya. Kumele sihloniphane sonke omncane hloniphe omdala. So wena mawuzoza ngokuthi wena umdala mina ngazi noma kuyakhokhela ukuthi ushisa impepho wenza ini kuyakhokhela lokho angikwazi. Ucela simphezele uthi emhlangeni kusasa. Emhlangeni. Uyokhetha. Uyochuza mfethu uyochuza ngesingisi. Hayi. Ngempelezela nje mina ngathi intombi yayishelela nje yona. Ekusemhlangeni noma ngikubi uzo emhlangeni ujoshela khona. Phela lezi guaranteed ukuthi izintombi lezo emishela noma ngupha zigarantiwa ngithi. Intombi nje. Intombi ithiwa noma ngikubi kuya ngokuthi uthola umuntu oright isetshwaleni. Kodwa lapha no showcase lapha uthi Awunayo show. Lutho. Thina sinabo abantu abakade behamba lento leya balapha. shoulder isiwa amatshitshi lapha emhlangeni. Akhona amanye mbombayi. Angivumi le kuyokhetha ezodlala ngengane zabantu la. Ufuna itshitshi Ufuna itshitshi. Sangalimele. Phela nami njengamanje ngiyajabona nje ngiyitshitshi kahle ngokwami. Ngiyibone ngazuthi ngiyafana nje nensizwa nsinami ngenxa ukuthi umuntu evele ngangikade nginaye ngangithandana naye kade angishiya ngayihlalela nje ngingedwa nami nje ngiyifana nomuntu oyiphethe kahle. Mfowethu tshena lento yasetshenziswa seziningi ingane manje. Lutho ke. Ingane ngaka. Mimi mfowethu. Ninganikana nina nodwa enibuye nishintshane ngabantu ababodwa. Mina nje ngi-right. Angoko umuntu odla intombi zami uthi ngishintshana nezintombi. Wena odla intombi zami nje. Manje uzacala uzala. Ngeke. Buza ukubaleka hlala phansi. Dureza. Hayi Oh niyabaleka. Usayona. Bangade. Ngibonana abathopikade kuthiwa manake. Sacela. Hayi ngeke mdwayi. Ngeke. Vele ushintshe lowo kumenza umkhombo ngokuvuthe vele uvula umkhombo. Ngoba ngiyambona uyakulandela. Udlala nami noNtobe into engasekho futhi angiboni ukuthi busazophinde bube khona njengasekuqaleni. Uyebo cha ngoba sonke sinekhanda lokuthi mina ngeke ngizwe ngothando naye uthi nami ngeke ngizwe ngoNtobe. So nje angeke saphinde bulungiseka kodwa nje mina noNtobe akekho kadlamuka. Umndeni wonke ayikho wazana mina noNtobe. Sengikhohliwe ukuthi ngathini kodwa mina Usukhohliwe? Sengikhohliwe. Kodwa mawukwenza zonke izinto owayikhuluma wena. Angisisi silima mina ngisuke ngivele ngingakhulumi nje nomuntu Yabona-ke ngaphandle kwesizathu. yazi inkinga ukuphi sesitobe. Ikuphi inkinga? Mina ngakhuluma nawe ihlele evandi amamkhulu. Yebo, sahlele evandi Yakhumbula amamkhulu, ngithi yebo. mahlele Usuke ungikhumbuza futhi shona mawukuthi mina nganginephutha. Ngilinde phela. Usho ukuthi wena Ntobe Angithi waba uthe umuntu nephutha la. uyakhuluma bese eyalinda. Ukuthi angisakhumbula ukuthi sasikhuluma ngayo. Inkinga yakho leyo ukuthi uzothi awusakhumbuli. Cha phela mawukhuluma Ngeke ngizokhumbula. uzukhulume ngento ongayikhumbuli Thando. Mawe sesitobe. Ngeke uzukhulume ngento ongayikhumbuli uyikhuluma Usho kanjani into mase ongayikhumbuli. sangikhuluma. Cha uyikhuluma kanjani into ongayikhumbuli. uSando
ukukhulela kwakhe kwi-TV. Cause efika ekhaya ngifika nami ngimfice ingane cause ngangingekho ngifunda. Ngifice ingane right, equiet, ethulayo, eyiphethe kahle. Ngokuhamba ke kokukhula, mhlambe nakho ukuba kakhulu kuba exposed ku TV, ngingasho ngithi kumoshile. Indaba nithi mina ngithanda ukukhuluma. Wenza njengamanje. Nina anifuni umuntu okhuluma. Wenza njengamanje. Anifuni. Kunomehluko. Wenza one by one. Lana ngaqale mina ngiyabuza nje kahle makoti wenzani njengamanje. Ngitshela iqiniso Ntombi. Awutshela mina iqiniso? Yes. Usutheni kimi ngeqiniso? Ngithe mina. Kuyadependa Thando. Kuyadependa isikhathi nanenkulumo nanesihloko. Angikwazi ukuthi mhlawumbe sikhuluma ngento ephathelene nenjabulo bese ngithi enavala umlomo wakho ungakhulumi. Vele uzokhuluma sikhuluma ngento enenjabulo phakathi. Ngisakwenze mina ngithanda ukukhuluma. wenza njengamanje. Ha umbuzo. Anifuni Uyakhuluma nje vele. wena wenzani? Ngiyakhuluma nami. Manje Kade ngithule nje mina ukukhuluma Nami wena. ngeke ngathula njengakulana. Yabo kodwa ilibe lesifike la. Ukhulumeke wena. Ilibe lesifike la. Silalele wena. Silalele wena. Ungenapho. Ukhuluma kahle bese uthi ungenaphi Cha, pho. uyabona nje uphina uyakuthanda ukukhuluma lo. Bese yathi mina angikuthanda lo yakuthanda nje ukukhuluma futhi uyahlena angazi ubona ukuthi unjani. Uphilano noThando vela bevele bengazwani ngisho besafunda ke nje. Akaze vele bezibejwayelana. Hlezi bexabana nje vele. Cela sivele sinike ithuba siphumele ngaphandle vele sishayane ngoba yikho lento kahle kahle wena ulwa nami. Ngeke ke mina Ulwa nami. Wena unenzipho. Thina sayaqhathwa siyalwa. Ukuthi kunenzipho kusho ukuthini? Mina ngokushaya ngokushaya Shuthi kahle uThando phela unenkinga nami. Angifuni mina umuntu ekhulume nami kanjoba nami ngiyakwazi ukukhuluma naye mayithi ngiyamdilika nazo zonke izinto. Osisi bakhe bebemhlohle wrong. Mina akekho umuntu engimsabayo ngiyakusho namanje. Phela mina ngonishaya ngiqede ngahlawula. Ngishaya ngiqede ngahlawula. Sukuma. Kahle angimfuni eduze kwami ngoba unenkulumo la khona yena kunenkulumo. Ufuna ukuthiwa ngihlawula. Baxa manje. Ufuna kuthiwa ngihlawula anginayo imali yokuhlawula ngani ntama? Lethe ngihlawula nayo imbuzi Thando sala phansi ngenkosi yami. Kodwa ubani ozohlawula imali yokenkonjeni lalela Sengushayile lokho sekuyisonto kwenzani kubanisa nabantu. Isibindi nje Mina akho ngisho ngimsabayo la. Lana sisitudu ubheka lesangeke ngisingenzeni. Lesi asingabantu ufika nokuthi ngasenkandla kaye wani. Kungiphatha kabi ukuthi uThando wasiphakamela. Kungiphatha kabi nje lokho ngoba uma ukuthi unenkinga akumele lokho ephakama. Kahle phela thina kufana nosisi ngamadoda akhe ngoba singosisi bendoda. Akumele ukuthi asimele thina. Uma ukuthi unenkinga kahlale phansi akhulume nathi kahle. Nduzane akuzona ezokubekwa la. Ngisacela bafethu mfowethu ngobani umtshele jinduza. Akuzona ngaba mayefuna. Sodibana lapha ubudlelwane bami nomfowethu Ngqobane ngathi uma ngingachaza kukhona ukuthi namhlanje siyazwana kusasa siyazwana nje ngicabanga ukuthi into vele ejwayelekile kodwa okwethu akufani nokwabanye sibeko mali induzane esifowethu yazo mina bafuna uzobaba ekuseni nanomndeni ekuseni nanomndeni ezane ezazoneka la yazo La wena wenza ngani apheli
lokufaka kwelinye into uzamlezi siyoyibeka phela endlini lungela kunazini ngena nenduku hey yoza nezakho kushaya mina hayi bo yokushaya mina hayi bo mntu uphethe into uzami ngeke phela uthi ngathi ngiyindoda ngimdala ngengaka ngoba sengengaka nje uba beseshiye ngiyindoda ngengaka kukhulunywa ukuthi ngisebhizi ngisalandelwa izinhlamba Tukwahle. Uphethe zami. Ugagamela musu. Wenzani? Uphethe zami nayi message. Wenzani? Ufunani? Shaya. Hayi, ukhalala. Hayi ngeke. Kaphazi into zami bese. Yini ngeke. Ngibona ulalela esifundo. Yo ngeke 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 Yeah, to rise. Let's Yazi ukuthi zagoza sixoxa. Aziba lo yangijwayela lo. usibele nenduku ebusuku bizana nami. Ayangijwayela ngibona ezakho lo. Ezakho lezenduku. To rise goza sixoxa. Yazi uhlaba. Ngicela wena kusasa isijawini ngicela Oza, Siyalamana kahle kahle. Mina ubaba wangitshela ukuthi mina singamaficana nkundleni naye. Kodwa ngendlela enza ngayo wenza ngayo ukuthi ngidala ngalendlela kimi ukuthi uyabona vele ngixaka. Wahle wathi ushandla yazi. ushaya indlabe na ngade hlula ukusetha umakoti. Angeneke lapha. Makoti ulami. Wena wathi lo Mina ngamtshela akathi ngihamba. ngamtshela hayi ngilahlekele umfazi mina. Mina mfowethu Uphi mandwana? in fact wabaleka ukuthi Namhlanje sinothando sibiza omama no-auntie ukuthi bazosiza sixazulule indaba kaBalibanzi nobaba Melonje ngoba bexabene nje. Uthe mangifika uma kaLibanzi uyasho ukuthi engathi abakhwenyana bethu abazwene. Ngabuza ukuthi bese keke wakhona nokhuluma nabo washo ukuthi cha omama bengaze bakhulume nabo nosisi ngokunjalo bebengaze anti isikhathi esiningi vele mina uhlale ngekho kuhlale ngisetohweni ingakade simcela ukuthi mhlawumbe uanti angakhona ukukhuluma nabo ngoba omama nani bomani khathele yanaze ngikhathele mhlawumbe kulokhu anti naye akazami naye ukukhuluma nabo ngendlela akhuluma nabo ngayo. Kungiphatha kabi ngoba izingane zendoda eyodwa lezi akwazi ukuthi abantu kuze phela usuku egcikeni bengakhulumisani kodwa kube nokuthuleka nje okukhona. Kungiphatha kabi kakhulu. Ibhlungu ke lento eyenzeka la ekhaya ngoba laba bantu bathe mabeshiwa la ekhaya wathi umfowethu uzela amadoda. Namhlanje lamadoda wona abhidliza umuzi ngoba ukubhidlika komuzi lokho akwazi ukuthi amadoda amadala eganiwe azolwa egcikeni ephakamiselana amazwi. Abalungisa ikhaya bebonisane makukhona lapha kuphambana lapha bangaboni khona ababuyisane ayifowethu sixobene la asibuyisane la akukwazi ukuthi kube isibonelo bona benze kanje isifundo sini abasinike izingane. Mina bengicela kini komakoti nibambisane noma nibona ukuthi inzima iyashisa bambisanani ngoba nazo ogana la ekhaya. Futhi ningayingeni into eyenziwa abakhwenyana beningathatha isayidi makoti. Njoba uanti echaza nje kahle kahle thina vele bese ugcina sesithatha amasayidi mina bengengiliyeka isayidi la siyacela ngifuna uqamba manga ngoba uyena vele umuntu engeza ngaye noma khonto engishoda ngayo ngisizo uyena ongazi ukuthi ngiyadla wena ongazi ukuthi ini. Uzocela ukuthi nisitholele bona yesizo.
Omakoti bayasifikela lapha. Sengibe nokudumala-ke ngoba mina isikhathi esiningi ngiyazehlela ngiyazenyukela, isikhathi esiningi angikho ekhaya. Angazi ukuthi kwenzakaleni ekuqalephi kwagcinaphi. Kodwa ngizwa kuthiwa khona ungaboni phakathi kwenu ngasolinye. Mina ukungena kwami la ground angikho ngisho ukuba khona nje ngoba ngihamba naye lona kimi nje ufana nesitha kahle kahle. Ngizwa kuthiwa khona ungaboni ngasolinye. Ngabe baqinisile noma bebika ukuthi khona ungaboni ngasolinye? Cha, anti baqinisile wawungekho kwaba nokungaboni kahle ngasolinye nananga mfowethu siyagcina siphendulana kabuhlungwana kwangena namagama azinhlamba. Nizele lento lenizoyispreada kube igciwane sisabaleleke einganeni zenu. Nizothandana izingane seyidlala lo mdlalo enodlalayo. Awumuhle. Hayi njengoba ubusushilo siyakuzwa anti nathi sike sathi ukuyinqumuza sibizana eceleni njengamadoda ukuthi uyabona ukuthi izitha zethu mfowethu ziyajabula manje. Ukhona ubabweni onzalayo umuntu wangaphandle ungena kakhulu baningezwana egcekeni. Ukhona nobabweni onzalayo omunye. Ake lento esizoyenza ngizoyenza ngoba ngenzela abantu basekhaya ukuthi bengaphatheki kabi ngami naye. Mina kodwa akukho kumina enhlizweni yami ukuthi ngixolelene mina. Uyisithi yohleze isitha kimi futhi yozengena ethuneni eyisitha kimi. Nawe wasukakhuluma kabi futhi mawuthi ngisho ngihlulwa izingane zami. Ngikhulumela egameni lokuthi uzongishaya ngithi uzongishaya kanjani ungayishaya ezakho. Nakho naye ukuthi ngizokushaya ngangekuza ngenze thuthuke uyeke amagama athi. Anukwazi nokuhlala phansi nibonisana manje lokhuzana kufanele nixoshane. Nixoshane. Akekho umuntu onomuzi phakathi kwenu. Akekho. Ayithethiswe. Umuzi uyo okwakhiwa yini nakhela ubabweni ngoba ngasona ngisho wento umuzi. Aninawo umuzi. Mina senginengane ngubaba onengane akekho umuntu ongathi ubaba kimi ongangenzela ilutho nje. Njengaye nje unqoba nje umdodovo ekhehle lidala elimile ndakuhlaza elingazi ngisho ukwenzani elikhuluma udla ngomlomo nje kuphela. Ulemo nje lapha mawumuntu okwazi ukuthi ungeke uhlale unolimi. Uyabona usuza ukuthi abantu bayanukela egcekeni wena kufanele usuke phambi kwabo wena usubona ukuthi abaphumi. Into eshoda nje kubo mhlabaze bedodiswe behlaliswe phansi umuntu eyazi indawo yakhe nomunye eyazi indawo yakhe. Musana ukukhwela pheke kwamakhanda omabeni. Labo makoti musana ukubanikeza esinye isithombe. Mabexabana kufanele nani bexabana. Ayidlule thelelana amanzi nikhumelana umlotho iphelile. Indaba leyo uthi ngixoshe ekhaya manje ingiphatha kabi ngoba mina wathi ubaba mina ngiyofana ukufa ngaphuma la. Manje yena manje sezenza umnomzana mina khohlwa mina uyothatha isibhamu ngcono esifaka ekhanda mina ngeke akukho nje ayongenza khona. Ngiyathemba ngoba useyingane mhlambe usecela kusazulu ngoba mina nginankinga nanje mfowethu. Ngizoyibamba nje ngomthetho mina engawufundiswa abazali kuphela. Futhi lokho kwenzeka ngathi abedlule ungaphinde kwenzeke. Mfowethu konke lokhu okwenzakalile phakathi kwami nawe wenhlamba nani nongaboni kahle ngasolinye. Angabe isinengiso nasedabweni ngithi akudlule mntaka baba. Qhubeka nempilo siye phambili sikanumuzi ubaba omkhulu. Ngiyamxolela mhla ngamnquma ngazi ngiyomnquma ini ngize ngimxolele kodwa kuyoxoxa kwisicephu emzimbeni wakhe esincane ukuze ngizoba noxolo ngoba manje uxola nginalo. Kuyohlepha ukuhlathi noma uyozaca noma uzohlanya kodwa ukuhlanya ekubonayo okuzayo.